Mawubiza abantu bakho manje uthi wena mina ngiyahlukumeza la ekhaya. Ngikwenzani? Ngikwenzani la ekhaya mina? Uyangibamba umbuye ebusuku uyangibamba ungibamba amabele. Ngikubamba amabele ukuthi mina. udakiwe mina njengoba wadilekelwa yindlu nje. Oh nawe embhedeni. Yini manje hlangene ngami nalo bantu bakho? Ngithumene. Asihlangene ngayo. Yini bazokunika yonke indlela engithanda ngayo, yabo indlela engithanda ngayo. Ingakho ngibize abantu abangeke beze behambe. Indlela engithanda ngayo uthi uzongisho kanje mina ama TV. Kunokuthi ushawe abantu, kunokuthi uboshwe ingaze ejele kuzokwenzakalani. Hayi. Kodwa yazi ngiyibona mina labafu njengoba ngihleli la. Uhlulwa nje into esimple engicele kuwena ukuthi akumthobela umlaleli uma akakhuluma eqede. Uzomthobela kanjani mfethu ekhuluma into kanje? Into engiyibonayo ukuthi lento ipikayo kusho yenze manisele nobabili ngoba nako usuyayenza ngabantu. Mina ngiyayenza leyo nto. Ngenzani mina? Ngenzani mina? Ngayenza nje ukuthi manje udakiwe usugibela embhedeni njengoba bengithatha as ingane yami. Angaze futhi ngidaka mina ngisemplakini.